Baba uJesu Kristu inkosi ngelibale ngibingelela umama nobaba nebandla lonke sentabeni indle kaJehova iyabonela. Ngelibale into engehlela izolo ikhanda liyabuya kakhulu ebusuku ngathatha umkhuleko ngaphuza amanzi kungasalaleki. Emva kwalokho ngathatha umkhuleko ngawubeka loka 2 minutes. Ubekade kukhona iphupho engiliphupha. Emva kwalokho kwangathi nje kule mthambo ibibuhlungu plastele lirama. Ngiyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, naku kunye endikulibalayo. Ibele lami ebelingathi lisikwa zi-razor blade ngaphakathi libuhlungu ngendlela engathethekiyo emva kwaloo flu. Ndithe ngomane ndibeka imithandazo ndithandaza, ndimane ndibeka imithandazo ndithandaza. Eli ndithi ndabhubha ndikwagqirha esithi ugqirha uqale ikhensa kulo. Zivele zaphela nya ngoku ezo ntlungu zezo blade bezisika kweli bele. Andisazuya nakwagqirha, besenzithi ndizawuya kwagqirha, ugqirha lutshekishe. Akho kwanto ndinayo ngoku, ndirayithi ngegama likaYesu. Jesu Kristu inkosi, ndinemibongo engazenzisiyo ngaphakathi kwam. Enkosi tata. uJesu Kristu inkosi, ngibingelela ekhaya leZwi endlini kaJehova. Endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngixolisa ukuthi litha ngoba ngisho ekucineni sengani ngifake amazwi angasiwo. Ngithe baba liqeda ukufaka imessage yokuba ifoni isivaliwe futhi, ngaguqa ngakhuleka. Ngisakhuleka ngisemthandazweni uNkulunkulu ufaka amazwi okuba ufaka umlilo emlonyeni wenu baba umpostoli. Izinsimu zamaFilistiya ziyatsha njalo ngalokho zisitsha abantu babuyela embusweni kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi baba. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu esigcinile ade size enkonzweni wahamba nathi wasihlenga emgwaqweni. Siyambonga kakhulu, sibonga imkhuleko nasekhaya nami cishe ngafica idumbe embili. UNonduduzo behambe etolo izongena ebridgini, imoto kanti iyeza lapho iphelelwa ama-break. Ngenhlanhla kukhala ifoni engakafiki la izodlula khona, lapho ibizodlula nayo imfake ngaphansi ebridgini. Kwakhala ifoni, walibelwa ifoni, isathi usa-answer ifoni idlula imoto shwi phambi kwakhe. Iyayo break impela sizongena ebridgini, kusho ukuthi yena ibizomshayisa nje mhlawumbe ashone ngaphansi. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ongimelile. Sibonga nje ukubiyeleka ekhaya leZwi, biyeleka nemindeni yethu. Abanye futhi omunye undodakazi kabhuti khona le ekhaya bebeya emngcwabeni ngala bezidlula entonjambili baphunyelwa yisondo imoto. Laqhuma, angizange ukuthi liphumile, lithola liqhumile nje. Nokho ayangagenqika imoto, kwangenzeka lutho, behla balilungisa. So uNkulunkulu mkhulu baba, ngiyambonga nje kakhulu ukusihlenga kwakhe. Themba ukuthi nani inkosi isale nani, yanihlenga kukho konke. uNkulunkulu akasisize empini zonke sibhekene nazo, nale namba nje sivaliwe. Siyamcela uNkulunkulu asihawukele, qhubeke lolu hlelo lungami. Ngiyabonga baba. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngibona nje ngathi kunomuntu ongitshengisayo abantu abadayisa ngomzimba abahlala emathavele, nogogo abadayisa ngomzimba. Bese ngathi liyakhuluma lelizwi ukuthi abantu badayisa kanjani ngethempeli kaNkulunkulu. Bese nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Abantu abafuna ukuvala amafoni, ayakhala amafoni kusenkonzweni. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Kunombono ebengunikeziwe inkosi lapho ingikhombise khona
umonakalo owenzakalayo lapho kuhlangene khona abazalwane. Ngibone kungabesifazane njengoba ku-August nje kwenziwa iy'nkonzo zabesifazane. Inkosi yangithatha yangibeka phakathi kwabazalwane endaweni ebebekuyo. Ngezwa iphunga elibi kakhulu baba, ngangokuthi bekungaphefumuleki. Ngifisa nokubaleka ngisuke kuleyo ndawo. Ngaba nombuzo ukuthi leli phunga lidalwa yini, iphunga elibi kangaka phakathi kwabazalwane, ekubeni ngiyabezwa bayahlabelela bayakhonza. Bebesho lo mhlabelelo othi wena ondinda kude, lo number 177 eCilongweni. Inkosi yayisiyangikhombisa ukuthi leli phunga lidalwa yini ngisenombuzo. Yangikhombisa ukwehlukana okukhona, ukuthi makuhlatshelelwa kuya ngokuthi umhlabeleli uqalwe umuntu abamuzwa kahle ney'nhlizweni zabo abazalwane. Ngoba abanye bebewuhlabelela ngoba bemthando beqala lelo culo, kepha abanye bevumela phansi, abanye bethule nje. Yaphinde yangikhombisa futhi okudala iphunga ukuthi abanye bebelele, ngibabone belele kodwa kube kukhonzwa. Kodwa bebe njengabacambalela ukuthi balele phansi. Abanye ngababona bephithiza, beyaluza. Abanye bebehleli. Kungekho nje ubunye entweni ebiyenzeka, kodwa kube kuthiwa kukhonziwa inkosi. Ngangokuthi lo obelida umhlabeleli ngize ngayibona nginjengomuntu okufanele avuse ugange lobunye. Ngase ngiyamlekelela ngawulida lowo mhlabeleli. Ngabona sekuqhamuka ngisho bebephumile bekhishwa ukuthi kucula umuntu abangamthandi. Babuya bazohlabelela sebendawonye abazalwane. Ngase ngiphinde ngikhonjiswa ukuthi okunye okudala leli phunga inkosi ibingizwisa lona elibi kangaka. Abazalwane mabeye ey'nkonzweni kwamanye amabandla baphatha ngisho izinto zokudayisa. Kuzothi mase kuyi-break bedayise, ngoba ngibone sengathi bakwi-break sebephandle. Laba baphethe izinto zokudayisa sebebhizi bayadayisa, khona lapho bayanyundelana. Omunye ufuna kuthengiwe okwakhe unomona, isithelo senyama esikuGalatia 5:21. uJesu Kristu oyinkosi ba. Nkosi. Ngithi nje ngiyalala ngisabhekile nje, bese ngizwa nje izwi nje angathi liyakhuluma ukuthi ukhona yini osindwayo nokhathele, makeze kimi. Bese ngiyaqalaza ukuthi ngabe ubani lo lokhuluma nami. Mangithi ngiyabheka ngibona nangu uJesu phambi kwami umile, kodwa makuhlangana amehlo ami nawakhe ngibona ngendlela angabukeki ngayo, akhazimula ngayo. Jesu Kristu uyinkosi.